lishonile ilanga bayazi-ke abake noma bajwayele ukufisha ukuthi kunzima ukufisha during the day. Akufisheki makhanyela because i-problem kusuke kube isithunzi, and then isithunzi siyayixosha iy'nhlanzi. So lesikhathi-ke ophethro-ke ngokuba babe ngama-professional when it's come to fishing, babefisha ebusuku. Lesikhathi kusebusuku zithi iy'nhlanzi zifuna ukulala, uphethro wayevele afaka ukudla emanzini olwandle bese iy'nhlanzi ziyavoma sinyana zigijime ziyobamba izikwa noma ukukudla okusuke kufakile. So uphethro bazalwane no-James and other fellow workers ababesebenza nabo, labantu babe strong when it's come to fishing. But bazalwane sizwa lathiwa ngelinye ilanga uJesu wathembisa efuna ukushumayela wacela umkhumbi wabo bebuye olwandle. Lithi iBhayibheli isikhathi uFilipu becela wacela kanti ababambanga lutho. And then sethi uJesu ngicela imboleko umkhumbi wenu because la ngasolwandle bangihleze emkhumbini everybody uzokhona ukungibona. Ngoba ihlezi phansi nje umkhumbi ofana nale ndawo kathi stage. uJesu ufike wahlala khona wafike washumayela wafundisa izwi. But ufundisa emkhumbini yabantu abasebenza usuku bonke bengabaphakathi. Abantu abajwayele ukuthi siyabamba, but this time sathi basifika iy'nhlanzi zangafuni. Now kwathiwa-ke umfundi history yaka-Israyeli oPetro wayewusisa where amafishi ayehlala ngaphansi ayingayi ngaphezulu. In other words, uJesu ufika kunesimo sokuthi ibhizinisi alihambi kahle, abadayisayo abadayisi kahle. In other words, uPetro noJames abanabhizinisi, that means iy'ngane nomndeni ekuso. uJesu ufika in that time, ufika uhlala uyafundisa. Laba babuya abanengi abazoyisonda ngawo sebayawageza because basebenze usuku bonke bengabambanga lutho. Ngizocela ukuvana inkonzo namhlanje nje nenkonzo yasentabeni ngento ethi mhlawumbe uJanuwari sewuSeptemba awubambanga lutho. Ungalele wathandaze nabathandazayo, wafasta nabafastayo. Bese abantu bafika phambili baphakamisa bathi mina ngithwele 1 ngithwele 2. Uthi uyabheka wena uwasha amalenji akukho ophambili. But I'm here to tell you ukuthi uJesu usesekhona. uJesu usesekhona. uJesu ayekhona ngoJanuwari, ukhona nangoSeptemba. uJesu ayekhona kamnyaka, usesekhona usuzophela unyaka. uJesu ayekhona uzolo, uyena namhlanje akakashinthi. Okade kwenza izolo usawenza namhlanje. iBhayibheli isayile yesterday, today and forever. Absolutely. Understand the news. Ukhona abafikayo bayithola into zabo. Ukhona abantu abathola into zabo ngokubaleka uJesu into zabo. Awuvile futhi. Khona abantu abathi babefika bangancaki. Yabathi abanye babencaki. Basengakile kakubuzi. Kakumshado. Kodwa khona umuntu osefikile. Uthola wena umila kwinto efika. I want to tell you, sometimes Jesus is waiting for you. Umkhumbi wakho impilo yakho. uJesu is still waiting for your heart. uJesu is still waiting. Awungiphe ngigibele lapha phezu kwakho. Awungiphe ngibambe impongolo yami yesizinto ngawe. Yazi ukuthi ukhalile wathandaza wafasta kodwa ubone umkhumbi wakho wakumisha usungathanda umisha uyaphambili kodwa yini ulinda wena. Awubone umkhumbi wakho. Now, umkhumbi lo
lithi iBhayibheli wahlala uJesu wafundisa abantu bawasho abanathi. Usathi uJesu wesithi thatha amanetha ubuyele lwandle uyodoba futhi. Lithi le ndoda hayi Jesu usho mapha amanetha ngoba lawa ahlulekile. Lawa ane record yongabambi. Uthi Jesu take the same net. Lento engathi hlulile ngikuphatha yona. Lento efika hlayisa nabantu ngikuphatha yona. Lento kuisana bephelile ngikuphatha yona. Lento liyakabaliswa bakuyaphelela ngikuphatha yona. Lempilo abantu bamasimayas ngikuphatha yona. Londeli anabreakdown lewuzawuphumelele ngikuphatha yona. Take the segment. Don't change the names. Don't change the names. I don't know. But seriously, that's how I need now. I get to put another opinion. I get to sign my opinion. You understand? Second, you want to stop Father. Authorization. You do the same net. The same net. The same net. You don't just go shoot you. You don't just go shoot you up. You don't just go shoot you up. You are the most now. Because now which is so shitty, which is so shitty, I was going to you said, you know, I was away. What do we do? As my dear, only say, you only say, I will be operating. What if I can now? What if I can walk? What if I can now? What if I can open now? What if I can walk? What if I can figure? What if I can tell us about? I can say that and come back to the sea. We can be there. I can be seen. We can be there. We can be seen. I can say it. I can share it. Sometimes I must do churches. I must. That's sometimes I feel so flash. People are doing January. What do just? Well, that's you know, she no life. Yeah. Go. When I go on the best of my moon. When I go off to the moon. We are not. We figure we follow my native baby. We follow my native baby. We follow my native baby. We follow my native sentiments. What do you offer? What do of fruit? What do you offer? Just simply kami. Uthi sisebenze ubusuku. Sisebenze ubusuku. Asithi just like you. Hey, akulikushethi. Ukuthi asasitayo. Alishithi izwi. Angibulala umntwana ngabathi. Angibulala umntwana wethambisebenzi. Wathatha amandla kuphela. Wathi I'm sorry, a professional sin to this life. But then I is not. There was a criminal name. But I'm not managed. It's not enough. We yell and believe. We yell expect to have a show. We yell a man in a corner. We have a letter to shoot with. We are in a snack. That's what I'm going to do. 22 times in my soul. I can swear. Let me say my hair like that. I want to what's not good. No, we should have no one. No one has to do something very far. I saw all of it. But we don't react. We don't react. Snap to do something. We don't react. Come on, sir. We can be happy. We are people. We prepare a table before me with the presence of my enemies.
What you tell is, izwi lake lathatha umuntu odla ipapa nesinkwa sasebhekhaya njengawo. Wathi makuvuka izwi lithi iBhayibheli waphuma wahamba phezulu kwamanzi. Ngoba mase uphethe izwi uNkulunkulu akadabuli kahle. Kodwa uhambisa phezulu kwakho. Ingadoleta uhlabele umhlabele lonke. Noma izinto zamfishe ngamehlo. Kodwa mhlawumbe uthumisi. Uhambe phezulu kwakho. Angisiqede kodwa ngiphama ngaphezulu kwakho. Bangibona ngiza ngaphezulu. Kwesesha kunaswi ekukhulumeni. Athi umhlabele mbona lo uyaphumelela. Bona lo akesabi ushaya umlilo emathatheni ethu ibaphatha phezulu amaningi iphusisa uyibabala ishwi lahlabula amadwala lasekhadeshi liyadabula liphetheshwe ayizina asibengezi. Don't change your place. Don't kill your enemies. Tell them Pilar. Ngoba kunetafula elizayo. Mabebuza ukuthi uthembe ngoba siyakwazi ukuthi siyakhulumile. Indoda engaqamba. Owathi ubana methitala isizwe. Wathi Jehova ngisibedane yomuntu ukuba ngaqamba mama. Angisuka ukubona phezulu. Konke ngishilo kuzokwenzeka. Alikho izwi engakanyelisa umIsrayeli. Esikhathini umphakathi ongalwenya umIsrayeli. Esathi wena Israyeli uqedwa uNkulunkulu akashintshi futhi akazemi akanathi. Engathi uyekhaya ethi onkamamethembile ofana nentaba sesiyoni. Anekhathi ezinzima abanye kazisho. Kodwa babayenzayo abela kuye abahamba abathi Jerusalem ihamba izindaba. Yena uNkulunkulu wasethu ongalala uzothumela ikhinosi ulibekaphe unyawo lakho ungasheleli ubasabani neswe akhabalo into yishwi. Thatha lamanetha waphonze nje. Waphonze ngo. Waphonze ngo. Ithi bebe. Ithi nje. Esathi ubambe. Ithi nje ayithemba ngisi. Manje problem nje siyikwa. uJesu akakaze abone ifeyila yakho as a failure. Uyibona as an opportunity yokubana yonke into aphila ibambe. That's why musuka la ungawanaka amafeyila zakho. Uthathe njengenethi elizobambela inhlanhla ekuseni. Kulo 3 months osele. Itshela into eyodwa. Yes, never I fail. But not in God. Yes, never I fail. Mhlawumbe phambi kwabami ufeyili. But uNkulunkulu akafail. Ngoba mhlawumbe ngizama ngiya wangitshela ukuthi uqhubekele ejuleni. Yizwa ubuya ngihlanzekile. Ungani uNkulunkulu sometimes to fail. It's because akafuna ube selfish. Akafuna ukucabanga ukuthi amandla akho. Hallelujah. So usethi kuphesho njengoba ngibambile makuze neminye ikhulu ngifake. Lalela nje seka
enkezayo akusiyakho wena eyakho nabakithi labo bangakufundi futhi mina labagele enyangeni wena ozongena ubalethele ikrosi ababagele enyangeni wena ozongena ubabusise laba bathi wena ngeke iy'ngane zakho zishade ngeke iy'ngane zakho yiphumelele wena ozokuhlela imishado yabo bazothi benzenjani ikhataphi imali angiyela muthwa lengaphatha uJesu sekhulumile. Yesu sekhulumile. Into wesikhashana. Idlala phansi lakho. Thokoza ngokuzayo. Khulumiswa. Yokwakha indlu enamagesi amaningi. Ukuthi babevakashe kwakho. Bevakashe kimi. Bazocabanga ukuthi bazosiza kade basafuna ukuhamba. Kwenze njani izwi? Izwi likwenza abantu basale banamakhweshini. Ukwenze njani? Kodwa umntwana akunamali. Akunayikhona. Kodwa umlezwi ukhulumile. Sifanele